Nginibingelele, nginamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma kuwukuthi-ke nawe umusha kule channel yethu, bengicela ushaya subscribe. Uma kuwukuthi-ke uyibuka ku-TikTok, usifollowe bese uyangi-inboxa ucela inamba la uzosibuza khona njalo ekuseni uma-ke kube nephupho elikuhluphayo. Baningi ababuzile kuma-comment, ngakho-ke u-TikTok-ke unakho ukuthi uvale-ke ividiyo uma ukuthi ufake inamba. So iy'namba nizithola ku-inbox. Uma ukuthi ubuzile phuthuma ku-YouTube-ke nawe uzofica-ke impendulo. Khona abuzile kuma-comment bathi-ke mina-ke ngiphuphe ngiboshiwe, kahle kahle loyo uphuphe-ke ngejele. Ngicela-ke ukuchaza kabanzi ngejele noma-ke ukuphupha uboshiwe. Uma uphupha ijele noma ukuthi-ke usejele, lokho kuyinto enhle. Kusho ukuthi-ke uzoba nenhlahla emsebenzini, ube-ke nodumo futhi uphumelele ezintweni ozenzayo. Uma ungumuntu-ke othandwa ngabantu noma wenza izinto-ke ey'dinga ukuthi udume uthandeke, kuzofezeka lokho. Uma weqa ejele kuhle kakhulu futhi kusho ukuthi-ke uzonqoba izinkinga obhekene nazo noma ngabe iziphi. Uma usebenza ngojele kusho ukuthi-ke abangani bakho bazophuma ezinkingeni maduzane. Ngiyacabanga-ke lo obebuze ngejele ukuthi ayi usephendulekile. Uma kuwukuthi-ke nawe mlaleli unephupho elikuhluphayo ofisa ukuthi sikuchazele lona, ngicela ubuze-ke la kwe-comment. Ngizobe sengithatha-ke i-comment kancane kancane ngize ngiwaqede, ngiphendule ngenze ividiyo ku-YouTube. Phuthuma-ke nawe ku-YouTube ufike usubscribe ucinge-ke impendulo yephupho eqondene nawe. Ningakhohlwa phela ukushaya subscribe, nicele-ke nabantu enihleli nabo ukuthi-ke be-subscribe ngoba siyasizana. Nisale kahle.